lana ngisafonela uMayokathi ngizwe ngathi ukhuluma ngami. Hello. Kunjani? Khona njani? Khona ukhuzani lokhuluma naye? Ya ngiyakuzwa. Uzwa ngani? Ngiyakwazi nje. Wazi voice? Ngikwazi ukusuka nokusala nje. Oh. Awu manje Breezy, ngizwa kuthiwa manje lapha na ku live wakho ungishayile lapha wathi ngamosha isikhathi nge-golden hour. I-golden hour phela yambo wekawo. Yakho kanjani ngoba umcina abayinika mina? Hayi, kwakuyami kahle kahle. Oh uyafika kanjani kimi pho? Yilapho bekusamele ungiphendule khona. Manje ngizwa kuthiwa wamosha isikhathi lapha nemcimbini manje mabekusola ngalokho ukuthi wamosha isikhathi wena uthi wena kushuka kanje athi wamosha isikhathi ngoba kunabantu abemosha isikhathi ngama-golden hour. Ngikasimosha kanjani ngesikhathi esizweni sami? Yabo manje ke lalela ke phela mina ngazala 15 minutes kuthiwa wena wazala i-hour lonke lapha. Kwaku right nalo. Ngoba yini? Ngoba isizwe sami. Yeah. Angithi uyazazi izizwe zonke zinama nation khona ama Blue Nation yabo khona Bhinca Nation wena isibizwa ngayiphi nation ezakhe izizwe? Kahle wena ngabe kuthi ube induna lapho kuma Blue Nation ngoba nawo aphethwe yini? Wow, so ngihlutha abaphiko eMayokathi.